The political famous figure by the name of Martin Luther King once said, "We open quotes. Take the first step in faith. You do not have to see the whole staircase, but take the first step." We close quotes. In a layman's language, I gather that Martin Luther King was saying, We do not know what the future holds, but we need to trust the process and we should never be discouraged. Without further ado, let me delve into today's lesson. sanibonani balingani mapungu na matsitse igama lami ngu Spooki N isizulu namhlanje sidingida isakhiwana sizobesisebenzisa njengesibonelo inovel noma umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa impi yabomdabu isethunjini siyini isakhiwana isakhiwana yindatshana ngaphakathi kwendaba singakhohlwa-ke isakhiwana siwulwazi olusha ngakho-ke kuyenzeka ukuthi singasiqondisisi kahle ukuthi ingabe kukhulunywa ngani uma ngabe kudingedwa noma uma ngabe umfundi kufanele aphendule umbuzo othinta isakhiwana siyazi sonke indaba iba mayelana nomlingiswa omkhulu noma ovelele lapha ku novel yethu umlingiswa omkhulu ngobafana noma umpapadisi noma ujon ngubane godwa ke umbhali kuyenzeka ke ukuthi aphinde athinte nabanye abalingiswa labo balingiswa labo abaveze banenkinga ethile ochaza ukuthi uma esexoxa ngalowo mlingiswa umbhali uzoveza isisusa sodweshu aveze ukubebetheka kodweshu aveze isiqaqaxaka aveze ukujeqeza emuva aveze ukubikezela aveze isiphetho uma ngabe usibhekisisa leso sahlukwana noma le yonxenye uze ubone ngazi ngazuthi umbhali usekhohiwe ngomlingiswa osemqoko noma ngomlingiswa omkhulu noma ovelele Zingaziningike izakhiwana embalweni wobuciko othile Yingakho nje ngiye ngizikhumbuze mina ngithi lokhu kuyisakhiwana sokugala oglandelaye uma ngabe ngiphinde ngibona esinyi sakhiwana ngithi lesesesibili ngithi lesi esesithathu kanjalo kanjalo ukuze ngingakhohlwa futhi ukuze ngizilungiselele ukuthi uma nje kungenzeka kuphume umbuzo omude omayelana nesakhiwana angizukukhohlwa ukuthi izakhiwana kulombhalo wobuciko noma kule noveliyethu zingakhi ukuze ngikwazi ukuxoqa ngithole amamaki onke angamashumi amabili nanhlano nanoma kunjalo angizukuthi ukuthi-ke uma sengiphendula umbuzo bese ngibhala ukuthi isakhiwana sokuqala isakhiwana sesibili cha loko ngikwenzela ukuthi ngingakhohlwa ake siqaliseni-ke siyini isakhiwana beseshilo phambilini ukuthi isakhiwana indatshana ngaphakathi kwendaba Age siboneke isakhiwana sokuqala ngenhlanhla enkulu kulombhali wobuciko sithola kala esahlukweni sokuqala kulesi sakhiwana sethulelwa umlingiswa osemqqoqa okungondosi ucele okungunenalume kabafana Isethulo sethu siphinde sibe nesizinda. Lesi sakhiwana noma lendatshana ngaphakathi kwendaba yenzeka emlazi kwabafana. Siphinde sithole nesisusa sodweshu. Okuyindlala. okuyiyona esuse ucele empaphala yamqondisa yamshonisa emlazi kwabafana yiyo futhi indlala eyenza ukuthi ubafana nocele bangaboni ngasolinye baphikisane mayelana nezingane zikalinono okunguhlangana nesani nganye no uzithelile uma sibheka umzimba walesisakhiwana sithola ukubepetheka kodwesho sibona ubafana eqoshisa uninalume wakhe okwenza ebhakaza isicaba sibone inkosi yami no ele esekhevile ke manje nkosi yami ngoba phela akasazi ukuthi uzokwenzenjani akaze wambona umuntu ongenabo ubuntu futhi oluhlaza njengengane kadadewabo uqhophitshe okungubafana emzimbeni siphinde sethulelwe ne siqakaaka sebona ucele enodweshu lwangaphakathi angithi ngale ngenhla ngenkathi kubebbetheka udweshu silubonile udweshu lwangaphandle ngenkathi ubafana nocele bephikisana nangenkathi sikhuluma ngesethulo yise susa sodweshu silubonile udweshu lwangaphandle bephikisana ngesifo ungomile esiphethe izingane noma esigulisa izingane zikalinono Age sibuye ke manje emzimbeni sixqoxe ngesixa gakhaka sibona sivezelwa udweshulwa ngaphakathi ngenkathi ucele ebona ubukhulu ubuhle nobukhazikhazi bomuzi kabafana uzwa kuduma imishini yokukhuculula izingubo zokuqqoka nomshini wokukhuculula ukaphethi Ngale yonkathi usede ubona izimpukane ezintathu zithandatanda ukudlalela ngasezinyaweni zakhe. Umbhali usethi ucele usefikelwa ukuzenyeza. sephinde futhi silubone udweshulwa ngaphakathi ngenkathi undosi ecabanga ukuthi ubengathanda ukuthola umuntu ongamthwalisa lo mthwalo wokuxoshwa ngubafana engaze lele usethi qala qala uphonsa amehlo ngale gothanga usebona owesifazane ubona kahle ucela ukuthi lona angemthinte lo muntu wesifazane ngani ngoba nendlela aqhoke ngayo ayitshayeleki uyabona-ke lapho umfundi hambe encwadini phela ukuthi uthasisele kancane ukuthi ubegqokeni umbhali uthi ubegqoke inayithi umbhali uthi izinzipho izin, zakhe bezibomvutebu umbhali uthi ubefunda iphephabhuku elibizwa ngokuthiwa yi-liberated black women equity under scrutiny ngendlela lomuntu wesifazane abengayo ucele wabona ukuthi lapha emlazi abantu bakhona baphela komunye umhlaba kanti naye uvela komunye umhlaba umbhali bese ethi wazizwa ucele engenwa yingepe eshayo uhuvhalo imicabango yakhe yaphithizela umbhali uze amveze esekhuluma yedwa ucele sibone ukuthi okwangempela ubenodweshu lwangaphakathi nangoke sethatha indlela phela manje endleleni uhlangana nabafana nalokho kuseseyingxenye yesiqakacaka usehlangana nabafana abafana abangenhla nabafana abangezansi atombhali uhambe uvika ibhola kwalokho ke kuyinkinga kuyisixhaka xaka ngani ngoba phela umuntu omdala lona ubengafeke ngafanele ukuthi ingane zidlala ibhola aze avike bekufanele zimhloniphe zithi uma zibona ukuthi eh nangomuntu omdala bese ke ziyayekela ukuze sibone ukuthi nangempela ukuthi izingane zidlale ibhola emgwaqweni kwakuyinkinga kucele sibona ukuthi lokhu kuyinxenye yesixakaxaka umbhali uthi ucele waduduzeka ngenkathi izingane zangenzantsi zimbingelela ngokuthi yamkhulu ezinye zithi sawubona Umbhali uphinde wasebenzisa isu lokucheqeza emufa. Umbhali usivezela ucele ekhumbula ihumusha elinguyiseka abafana ngenkathi lisahobile libalekele izingane zalo. uthi umbhali kwagcina yena undosi esekhuliswa lezongane ngoba phela ubabawazo wahamba amasolo kohlo engani siyazi ukuthi siyini isixhakaxaka yingenkathi ukuqhamuka enye inkinga phekwenye kuphinde kuqhamuke enye phezu kwale enye ebiqhamukile phambilini kuphinde kuqhamuke enye inkinga zibe ziningi zilakanyane ngakho-ke kwenzeka lokho ke nakucele kulesi sakhiwana usethi ke manje ekufike nengwakhe esitolo kwazwane eyocela indawo yokhosela alale khona ufuna umngane wakhe usihluthu madonsela izinkinga zibuye ziyaqhubeka futhi age siboneke Se bomma umadonsela echazela ucele eveza izintlobo noma imikhakha ekhona esilungweni uthi kunabantu ababizwa ukuthiwa bayizinqe zoluntu kuphinde kube nalaba ukuthiwa bangamakhekhe oluntu Uma dontsela usivezelwa ukuthi lapha emadolobheni kuphilwa impilo yobuqhinge okuyimpilo kayedwana umunyu makhelwane udontsela le nomunye adonselele akubingelelwana akunanelwana akuvakashelwana isha mfundi phela ngizocela ukuthi ke uveze izibonelo ukuthi uzithathe encwadini ukuze uthasisele angithi nathi lokhu esikwenzayo manje lokho engiqede uukwenza manje engikwenzayo konke kusukele ekuqaleni kwale vidiyo ngikhombisa nje izibonelo kuningi engiushiyile phela lokhu ngikwenza ngoba phela manje mina ngiyakhuluma angibhali phansi uma sesibhala phansi sikuveza konke okufanele sikugqamise Uma ngabe sithi sikuveza konke sichaza ukuthi umfundi kufanele athasisisele kodwa aqaphele ukuthi akaxoxe manje indaba akabhali le novel owesibili kodwa uphendula umbuzo ngakho lokho azobe eqoqa ngako konke kuzobe kufanele ukuthi kuhambisane nombuzo obuziwe angigeqima gula angemuki ngakho-ke ngicele ukuma lapho usuzoqhubeka-ke phela ukube nje mina bengingiwena bengizohlala phansi ngibhale lento kahle kusukele eqaleni kuze kuyofika egcineni ukuze ubone phela ukuthi lento efundisiwe uyayiqondisisa kahle kodwa ke ngaphambi kokuthi sivale ake sichushisane kulokho uma ngabe sikhuluma ngesisusa sodweshu sisuke sikhuluma ngenkinga yokuqala Kodwa ke ngoba phela sisebenzisa umbhalo wobuciko futhi sisebenzisa ulimi olulindelekile nesitayela ekufanele sisilandele siye sithi lokho kuyisisu sasodwesho kodwa ke ngendlela elula lokho kusuke kuyinkinga yokugala ukubebetheka kodwesho kuyinkinga yesibili isixakaxaka yilapho-ke sekuqalisa inkinga yesithathu inkinga yesine eyesihlanu eyesithupha kanjalo kanjalo ngakho-ke ukuze ungakhohlwa yingani ungakubeki ngalolo hlobo engqondweni yakho kodwa-ke umaus ubhala phansi uphendula umbuzo uphendule usebenzisa ulimi nesitayela okufanele Noma ngithi imigomo okufanele uyilandele. Siyabonga kotisha, siyabonga kubafundi. Namhlanje ke simalapha. Ungakhohlwa ukusubscribe. Sina mashaneli amathathu, eyokuqala yilena. Lapho kunale video khona ebizwa ngokuthiwa isizulu grade 12 intervention aye sibili ibizwa ngokuthiwa ye the curriculum breakdown aye sithathu ibizwa ngokuthiwa isizulu fall the chatroom siyabonga nginonke nisalekahle